ngibikelela phansi kohlelo lethu kumgwazela babukela emakhaya ngibikelela ingwenya ezinye ingwenya babukela emakhaya namhlanje ke la sibhalele usisi wathi ucela simsize sihambe naye siyomlandisa imali aye egwaze ngayo kumfowethu osengasafuni ukuthi ambuyisele kodwa ke babukeli nene niyazi akunamane angile ngamane cela ke sinikeleni khona khona kubuye siyakhona amfika nangu washisa amathawula ngezigebengu bakhe sayibambi nanezizizane size kuwena njengoba washisa amathawula hayi angazoyiwashisa amathawula isigebengu lo uyisigebengu lona uyisigebengu wena ngakutshela ngathi ngizokubamba kuphelile nje ngawo ngakutshela ngathi ngizokubamba siwashisa amathawula sekabi wena hayibo ngidala umuntu ufuna imali yami mina ngiyayifuna imali yami hayi ngifuna imali yami hawu uthi imali zethu ucabanga ukuthi ngeke sikubambe ingcingo zami awuyibambi wena ingcingo zami usungiblockile naku-WhatsApp ngiyayifuna imali yami wena ngiyangixhaphaza hawu wena ungenza isilima wena hayi ungenza isilima lo ungenza isilima ezobe ngishaya uyachaphazana wena imali yami wayidla wena hayi ngeke ngiyethele yona awuyibambi ingcingo zami ungiblockile futhi angicaphe nesisakaze phansi mina hawu hayi wadla imali yami lo manje sizozosizana 4000 wami ngabe ngathengela ingane zami imali ngifuna imali yami elayisethiwa ngithembisayo yona ukhuluma nami akhulume kahle into ehlelekile hayi ngijwayela kabi hayi futhi ngizasula indaba yamakhamera afika nawo ekhaya ngoba ngizoze ngilethe wona ngoba ungiblockile nje ungiblockele ngiyafika la uyabaleka iyona le mali yami obuyiphuza vele ngena ngapha mfethu awusizomali uma lo sisunomoya uphezulu hayi vele ngasho ngathi ngizokusakaza vele ngasho ngoba ngizokusakaza manje yini ezolunga ngoba ngumsindo kanje pho Asilo kangasi sicela iyangazi ukuthi sohlala kanjani la hayi sizoma kanje inga phela manje ngifuna ukubuka abantu mina ngizoqukula leli fridge straight ne-microwave hayi nakho sisi sicela icuphe ngapha wethu sicela icuphe ngapha okay yeah sicela kancane sisi lapha okay mfowethu cela nje kuqala ngikubingelele mfethu mina ngingwenya edlezini aba ngaphansi kohlelo umgwaza usisa ngithi yamazi silana on behalf of usisi so usisi socela ukuthi achazeke sisi before uchaze sicela ukuthi understand la ukuthi sicela ungehli ungakhuphuki ngomoya uma ufuna ukuthi into yakhe isolve ehlisa umoya siza ukuthi umfowethu uzogcina ethini sokuthi sithatha lapho ke thina sisicela uchazeke ukuthi njengoba sila ngoba ubhuti ngezwe ngosikwecezelezana ukuthi hayi uno connection vele wo license okay ubhuti ke ngixhumane naye athini fike kubu 4000 ngoba ngiyokwenza ucode 8 mase ubhuti athini u1000 lokuthi ngigwazele o inspector ngale ubhuti ngamnikeza imali ubhuti bese ngifika lapha ngifike ngifeyile kanjani ngifeyile ebethe uyonika vele ngizophasa ngoba uzokwazi uno connection sekuyaba mengibuza no inspector kuthiwani ayikho idrink eyafika yami into yami nje ayicacile ayizwakali noma wabanikeza noma akabanikezanga angazi ukuthi noma ungenzi angazi ngempela ukuthi mengimfonela akasayibamba ingcingo ublockile WhatsApp ublockene number yami meke wezwa nje ukuthi izwi lami uvele nje I drop iphone mengiza la akatholakali ngicela chaza ukuthi kwenziwa njani ngoba ngiyayifuna imali yami baba usisi yamazi and istory lesakhuluma ngaso yasazi kahle kamhlophe okay hayi kuhleke uyabona ukuthi sonke sisepage elilodwa siya understandana
Ngala endlini yakho kuyashisa nje. Awukuchazeke bafowethu. Okay, kanje le nto bafethu. Angazi noma mhlawumbe oyedawini unazo i-license. Okay, yeah. Okay. Mina futhi i-license angisebenzi khona kodwa ngomxhumanisi ukuthi umuntu bathini labantu esenza nabo batholela ama-customer mina bese ngilethe usidazi noma bangamthola yabo. Okay. Mase ngimnikeza umuntu i-license lapha bethu. Sike senze kanje ngelanga le-test ufike uhayilisha imoto then imali yegwinya yakho le ihlala khabholi because uspect uhlala eceleni ngala. Angithi wena ufika uma umthetho waseLidralsul mawadi. Uma ufika lapha ufike i-booking awuseyibhukhiwe vele angithi. Yeah. Ufike nje uphuma nje lapho no-inspector ephethe amaphepha Yazi uqamba amangalo. Yazi uqamba amangalo. Yazi ngizomgxapha into engizokwenza yona. Awukuphethuba cha. Hayi shame sokushuba la. Awukuphethuba cha. Leli fridge ngihamba nalo leli. Okay, kanje bafethu le. Ngoba usithi kusho lo moya ngizolixosha le kancane vela ayi police station yabo. Kodwa leli fridge ngiphuma. Because into yenza la i1 vele. Uma ngabe mfethu uye testing. Into yenza koqala. Ufika uround imoto yakho umchazele bese uvula isicapha ungene phakathi bese uinspector avula ngene ngalo inspector ahlale kwa left uhlale ngalo umchazele indicator yakho i-review le wenze yonke lonke lezo bese uinspector esikisi dumisa imoto yamdumisa imoto niyasuka niyongena etestini oqala lo sethathe into yakhe la kwi-clipboard yakhe wenza into yakhe so sisters ngokwami ngoba ngabona yabo uma ufika etestini unalento uthi uqalaza ngawu4 uqalaza ngawu5 mayirola imoto etestini mfethu angike into yokusiza ngayo mina imoto uma soyibhukela Ngikwazile. igwinya lambe Ngikwazile. kunama-camera etesting ground Ngikwazile nje mina. Ngikwazile nje mina. noma ungaphaza Leli fridge usho uthenga ngemali yami phela. mayirole ngephutha lakho imoto kanti kumele noma kancane wathi-ke mhlawumbe ufuna umuntu azomngenela etestini ngimenzele mina itest Hey. ngimdrivele Hayi bengayazi imkhubo isho manje. Yabona imkhubo isho manje bengayazi. Ngizwa ngawe manje. uze sisiwenze njani sithi ayirolanga yini imoto etestini Yayirola phi? Yayirola phi? Awutheni kimi? imoto Yeyi wemfana. Hayi webhuti ngeke. and two Wawusho kanjalo mina? lento ayifuna Hayi, bhuti, engimsize ngeke. mina ngafethu uma ushaya igwinya ushaya igwinya mfethu lapha phela nisuke nishaya umshosha phansi lapho leyo nto ayivumelekile vele funa ukusiza umuntu but umuntu Ngihamba nalo-ke leli fridge. Mfethu ngicela ukubuza-ke kuwena ukuthi isivumelwano sakho nosisi sasitheni Ngizophasa i-test. before nje Ngiphume nelicense yami. nize nifike lapha etestini. okay ngizokwenzela into elula khehla lami uma ukuthi wena ngithi ngicela ungiklinele lo msele la ngizomnikeza imali engaka ukline umsele uphume nawo bekline mengifika umsele uklinile kodwa Usho umsele wami. umzekelo Usho umsele wami kahle kahle. Imuphi-ke lo msele oshoyo? umzekelo ukuze ngibandasinda mfethu ngicela njalo umzekelo mawuwenza umsebenzi ongaphelele wena expecthe ukuphila Angikhokhanga. noma ukhokhile but kodwa umsebenzi awuwenzanga kahle. Okay. So ayikho i-agreement enike nahlala phansi nayo sisi na. Cha ushukela umanje ekhuluma ndaba amafoni bungabe mina ngizanda kubanjwe inkunzi uphatha ubhobhobho mafubo WhatsApp mhlambe kuno 6 months usenze WhatsApp Wangiblock. Yana kanjani phone ngislim. Leli fridge futhi ngizohamba nalo. yebashike kanje ngiyacela ukuthi ngoba ngizokuthatha abuye kuzineze down manje ukume sekhuluma and futhi kodwa naye kumele axoxe kufika namakhamera Ngiyenzeke le. Ma-ke mfethu. Uzonginika 1000 kade ngithembisile ukuthi uzonginika la 2000 imali kade ngiyithathile ukuze ngiphume ekhulumeni Sisi sicela usichazele. kanti shona sixazulule lezo Wena nobhuti kahle kahle isivumelwano sasithini. Ubhuti wayethe mina ngizokhipha lo 4000 bese kuba 1000 lokuthi ngigwaze. Ukugwaza kwami ukuphasa kwami i-license ngoba ngangimtshelile ukuthi kufanele ngiyothenga imoto. Shuthi imali wayikhipha yonke yayima. Hayi ngisola ukuthi ayikhiphanga. Mina ngathi u5000 u4000 wayo 1000 leyo eyasesikoleni leyo eyamalesini ebooking Amalesini ebooking ayimalini. yes sekuhlangene nje izabantu Ngeke almost 3000 1000 phela elikumokola imake mfethu ngeke amalesini afike ku-3000. no phela yena wesenayo lenazo etesting phela yena etesting Mfethu ngizwe kahle mina ukuthi ngithini. Angithi wena uthi sekuhlangene konke ubook imoto ama-lessons. uyaharisha imoto le lezo ngaphambi Ngeke ukwazi phela ukuhayirisha imoto ufunda
usetestini angithi Uzovele ngigwasi. Bafo. Mhlamba wazwe. Ungenza isilima lo. Mhlamba wazwe. Ukufunda nokupractice mawusoye testing imoto uyikhokhela imali imoto eceleni ukuthi uyanayo etesting ayiphume edrive school ayikhokhela imali etesting okay kuze kubelula ikhehla lami lesi avoid yonke lento le ngizomnika 2000 rand usivaleni ngiyohlala kanjani ungakhulumi nami khuluma naye ngiyathi ngicela ngivele sivale lento lena ke ngizokhipha wafale imali wathona wayikhipha ngoba lapha enye ama receipts angizobuya nama receipts lapha ngikuprove ukuthi ukhokhile wafunda lapha ngeze uwafale imali ke uze uphume ekhulumeni siyavumelana Shothi uzonginika ngo2000 into engayenza mina umusa nje kodwa lo musa kumele ngabe ngawenza manje usisi umusa imake mfethu awusicorrect kahle ngazuthi siyadideka umusa uzowenza kanjani kwenzekeni awusichazele no usolophelele umusa wani umusa Shothi ukukhokha imali yami umusa ukubuyisela usisi imali yakhe Shothi uyangidelela kanti wemfethu kumele kwenziweni angithi wathatha i5000 eksisi no 5000 1000 legwinya no siyona 5000 ekho sesihlanu 4000 kahle okay bafethu egcineni la mina ngumxhumanisi mina ngikho etravel school imali yathathwa ubani wavuma kanjani phela ukuthatha imali yami ube umxhumanisi mase uxhumanisa into engeke izilunge isithembiso sakho mfethu sasithi ngizophasa ngoba ngangitshela ukuthi ngifuna ukuthenga imoto angisakwazi ukuyothenga imoto uyayiziba incingo zami manje usungithethe u4000 uyisela imali yegunya okay yona into engayenza leyo ngimsize ngayo imali yegunyelele iwingibuye ngeke ngeke phela kwazi ukuthi license ukhokhe u5000 u1000 ukuthi wenze license imali ongeke ukwazi ukuyikhokha le yabo mfethu mangase sihambe siyolanda siyobuza indawo la kwenziwa khona ama license awukhokhi u4000 ukuthi wenze license phela lapha ya uzokhokhela imali yokuthi ubhuke imoto mase uphinda ukhokhela imali yama lessons la uzobunikwa mase uzokhokhela ukufunda imali enokufunda no kahle usisi phela la ufike nelela ehene u4000 soselihlangene lapho imoto namalesini phela ngeke kwazi ukuba u4000 malalela baba ukhona 8 afana ukhona 10 ukhona 10 kusho ukuthi imali it's more than that uma ukhotela uma ufike nelenas yakho iprice ayifani imali uqala phansi ikhozi uzoyiqeda ikhozi ukubhuka nje lenas iyodwa uyibhuka nje zapha 250 wenzeke lama classes akhona depend ukuthi ufeyila kangaphi damo attend ama classes whenever mase ready imabe bhukhela khona uma ubhuka uhamba nabo uyobhuka futhi lapho so yonke imali yokubhuka lapho bese ke lapho ke wena ke uya practice imoto enye imali practice imoto bese bakubhukhela imoto ozongena ngayo test ngaphasa ngani wemfethu imaki ngicela ungi-understandise la usisi wayekhokhele imali yokugwaza plus nakho konke ngithi yes awungichazele ke something wena ke if angeke azakhokha imali yokugwaza uza nje ngento eqondile imalini okay imoto encane lapha mfethu udependa lesiyakho ngoba phela sifaka no petrol phela yabona into le cha phela le yini manje uzokwazi ungitshela petrol okay mamela ngibothe imoto ngeke ayibhuke ngoba vele ukhokhela imali yamalesi kanje kanjena okay 4000 all in all uhlangene nemali yokugwaza yabo so I can't break it down yonke kanjalo 4000 sehlangene nemali yokugwaza yes 1000 leli usisi lase liyaphike ngoba wena uthi sehlangene nemali 1000 ingena cup hole phela nje imake mfethu akwazi wena manje uyayizwa into oyikhulumayo ukuthi akazizwa I understandeki yabo uthi 4000 sekuhlangene nemali yokugwaza yeah leli 1000 ke eliseceleni ke liyaplona ukuze ngithi imali yasisakunika yona isihlangene yonke u5000 no 4000 mina imali angiyawo ade vuma kwena 4000 kubeke ibuya angaze 4000 masehlangene negunya ngoba wena ufike nelena spare wamnika malini sisi amnika u5000 1000 owathi lokugwaza u4000 wathi manje wathi mfethu 4000 uvumile nje lokho uzwile hayi sisi ubale wrong imali uyazi into
phela ngiyanga lo guess wayisenda phela imali esenda kulo mjida phela mfethu awumeke ngicela ukubuza something wena sonke lesi sikhathi njengoba sikhuluma nje awubungeza ukuthi usisi uthe ukunike 5000 no wathi uzonginika u-2000 3000 2000 mina lokusekela imake wemfethu njengoba duthi uzomnika u2000 3000 ngoba kwaqashwa imoto futhi awuyizwanga wena sonke lesi sikhathi 5000 ngeke mfethu angikwazi 4000 mali yabo isigebengu yasibo isigebengu kufanele lo muntu lona osebenzayo ngicela umfonele anginankinga mina ubugebengu bethu imali ngosi phela imali yesikole nayizi kumina imali awuyazi wena imali yes imali yanikwa ba mina ngisuke ngiphelezele wayifaka account yasesikoleni la imali eholelwa ubani ukuthi enze kanjalo ubani wayethi imali ifakwa la ethi khipha imali engakuyifake la uba washo lokho noma usisi wayicabangela ukuthi imina ngasho lokho but kodwa phela imali yesikoleni ngoba phela iyesikole ayizi kumina imali iyesikoleni yes wena usisi kahle kahle wena we-middleman yes futhi kahle kahle kudla uqale kudle wena iya lapha esikoleni imali mina ngithola after usisenzile izinto zakhe zaphelela imali umhlomulo wami ufeyila kwami-ke ngicela ungi-understand ube wawuthenga izophasa kudla wena kudle nabasesikoleni kuqala esikoleni hayi bo bafu yambo imali uqondene nabanjengabo yabo manje ngiyachaza lento mina ngayizwa mafethu kanjani ngiyakutshena wena unenkinga uyifaka esikoleni imali ufaka esikoleni imali okay phela ufaka esikoleni imali mayifaka esikoleni okay ezinto zakho usisi into efana nani okay let's say udayisela umuntu impahla mase ithenga impahla uyahola phela lezo manje la kube sathi ngironke mina ngibhizinana lento le no ayikho wrong yes awukho iprocess isebenza ngayo iqala lapha mase iqedile idi yakho necustomer then bese uyahola wena wena uphase lapha sanga mina kumele ngikhole ngoba phela wenzela umsebenzi imake wena umsebenzi wakho ukufuna ama customer yes ama client azokwazi imali wena kahle kahle umsebenzi wakho ukuthi ufuna ama client azokwazi iclient mina liyakwazi uma likwazi mafethu wena kahle kahle ufuna abantu abazokwazi ukuze imali yakho egwini izokwazi mezokwazi iyanyuka imali yakhe ibaningi angithi i-commission phela kumina leyo okay so injena ke lento usisi usefeyilile-ke kwenziwani-ke ngaleyo nkinga ngephutha laba lami hayi cha ngiyabuza usisi mfethu lalela okay ufeyilile angwenzele kanje mfethu angwenzele mhlawumbe nani ngizwa bafethu wena ungangizwa kahle okay uma efeyilile angcono ukuthi ufeyile ngephutha leli mhlawumbe imoto ifile ngephutha lesi lelo iyavele yafa imoto etesting iphutha lesi esikoleni leso mfethu ayikho lento umuntu uma efeyila ngephutha lakhe isithembiso sakho sasisendudi okay mawufeyila ngizophasa mfethu webafo ngicela ungisize mhlawumbe nawe uzongisiza mhlawumbe uzo-understand this mawufeyile ngephutha lakho yini lizokusiza ngoba likhuluma okay lilinde nje uyankataza ngicela ungizwe into yona mfethu mawufeyile ngephutha lakhe iphutha ngakulona iphutha lesi nakuphakele ukudla manje ukuchitha mfethu uthengile ukudla manje mfethu phakele ukudla wakho usakudla kwakho wena lezinto ezichaza manje kumele uzokwazi uchaza izinto ezihlukene ngwenzela umzekelo imali hlala phansi ngikwenzela umzekelo ufuna ukubaleka ubone ukuthi manje phela ngiyolishwela ngikhuluma into eyodwa unyusa ushukela ukunyusela ini into eyodwa usuthi uyifelele ngokwakhe mina yabona ukudla nokuyofunda ukuyodriver into eyini ngwenzela umzekelo okay wena uthe ngichitha usisi uthengile ukudla lalela mfethu wachitheka kuwena usukudla uzobuza ufuna ukudla back kumina cha achithe kangokudla kwasisi usisi ufeyilile into engishoyo njengoba befeyilile-ke mayifeyilile-ke mfethu phela imali yokuthi agwaze ngayo ayisebenzanga njengesithembiso and wena usisi weza kule driving school yenu ngoba enalento tendent yokuthi uzogwaza aphasi ukube beyazi ukuthi uzofeyila bezozama kwamanye phela into eyamletha la kuwena ukuthi wena wamthembisa ukuthi uzophasa yize noma efeyilile hayi mhlawumbe ufone nani ngizwa yena ayingizwa umthetho weindawo azifani bafethu wena sikunikile zonke izinto zisebenzisa
wangasebenzisa lekhona amakhamera ufelele wena wethu nokufelanga mina ngilange Gwaza kantokwani. Ugwazo kwani. Waza iphutho ozolenza ngaphandle kwekhamera Wawumtshelile lokho. Mfethu imali before Wamtshela nizengene wamchazela lento ichaza. bafo umuntu uyatshela vele esikoleni lapha cela wenze show lapha kunamakhamera kunabantu moyibambela ngaphandle ngawenza amaphutha kodwa into yakho izoba Phela mphindiseni-ke ngithi-ke kwenza iphutha. kumele abhukhe phela kwesibili ngasiphindise Khipha imali futhi. Aphinde akhiphe futhi imali. uzobhukha yena le yakho singa-athenda le yakho Yephi? kodwa phela isikhathi eside manje waye ezoyikhuluma manje lento le Ingoba uyibamba ingcingo zami. ngekho Imali. awuyingane sesikoleni Isikhathi Wena ngithi wena usutha esikoleni kuthiwa waziwa wena. Wena ngikwazi ukuthi lapha uyafika uxhumane noba. Imali mfethu angithi Wena wena waziwa. uthe wena uyi-middleman esikoleni. yes Angithi wena uthe Uzokwaziwa kanjani esikoleni uyi-middleman ngoba wena usuke uletha umuntu osuke wena kahle kahle ezokhokha kuwena. bafethu lashonlanga nento zami engizenzayo ekhaya Cha wena uyi-middleman. Esikoleni bayakwazi esikoleni. wenze kanje mefike lapha engangitholi njengoba engithola manje ngiyamtshela-ke manje ikanje lento ukuthi uprove yonke into okuhambani angizami ukuthola lo muntu asesikoleni akhulume Hayi manje Cela umfonele manje uzofonela manje. inamba cela Manje noma ungenayo i-airtime sokusiza Cela umfonise bandla. besigide into eyodwa Ngicela manje wathi Okay, imali. manje ukuthi sigide entweni eyodwa wena nje usigidise entweni eyodwa. Wena namhlanje soyibhala yonke le Hayi fridge nje liyaphuma ne-microwave. Yeah. hayi namba yakhe mfethu Oh. amshipha amfonele ninayo lo mkhubo othi nidlale ngabantu. Hayi bayadlala futhi ngathi. Uyabona ukuthi ngoba ngumuntu wesifazane mhlawumbe ngithambile. Jwayele ukwenza. Ngeke nje kuze kukulungele futhi. Hayibo. Ngikubuke nje udlala ngami ungixhaphaze. Awungeke. Hayibo. Ngeke nje. Ukusaphelile-ke futhi manje ayibo. Ha. Futhi sifune loudspeaker. Sifune loudspeaker. iqhawe kwamajani happy new year ayisazani mfethu hayi kona kufana sesithi impela mfethu heyibo angithi phela umuntu avelelwa isigameko sefoni wahamba mfethu manje yena bingako singaxhumani yabo ya mfethu lana nginenkinga manje ukuthi angazi ngabonana nini kanjani ukhona la eThekwini around ngoba nami mfethu nginendlela engiphuthumayo ngoba ngikho kulezi insuku lekhaya ngicela ucheck mfethu kunosise ngamletha lapho wefuna code aid wafanele nazo lo warola imoto egroundini uyamkhumbula fanele isikhathi ethi okay lo kwaku October 8 mengaphosisi kwakulo sithathu mengaphosi mo check kwikhalenda last year kodwa manje phela sikamchazela mfethu manje mechazeleka aka-understand usisi manje phela uthi ufuna le mali mina imali ayizi mina esikoleni imali usiphile kanti nina ngoba mina phela ngena yena nanitheni kuyena ethesini kumele enze njani umthetho wawulandela noma akawulandelanga Kodwa imali yokugwaza nayo idla. okay manje nawe phela mayekhuluma imali yogwaza lo nto yenziwayo ngoba phela mina angikho mina nginendlela ukuthi manje ngoba phela iphutha ilaba kade ngiyamtshela mina imali akuhlangane imali mina Gebengu. Ayikho lento ayishoyo lo. Igebengu. ngiyatshela phela mina anginayo ixabe esikhulu mina mfethu awubaba kancane mfethu Sawubona baba. Gebengu. Yebo baba, hayi kabi. Ngicela ungizwe kahle. Phela usisi usefeyilile-ke angithi. Ukhuluma nobhuti ohamba nosisi. Hayi bo emfethu. Yambona umuntu uvala ucingo manje.
Mina-ke bafethu ayekho idinga Hayi ngeke sikwazi ukutshela. kodwa uyabona ukuthi imali efikanga mina Hayi kodwa usuthi wafeyila imotero Nje le ukuthi u-2000 mina kancane. asalibambi yabo ubugebengu sawuchama Hayi baba uhlale phansi siqede lento ungayochamuka. fonele phela Akanibambi nje angithi yabo. okay Hlala phansi. ngoba libambe Lalela mfethu. Lento sitshela yona thina sisebenzi. Yabo? Asisebenzi. Ubhululu wakho angithi. Imali kasisi yafakwa kubhululu wakho. yes Wena wathi ayifakwe kubhululu wakho angithi. okay into ezowenzakala kumele ngiyomfuna ngize ngimtholeke phela Istory leso sitshela sona. yes Yabona ke leso soqala sosikhuluma istory. Yonke lento imake. Lo muntu njengoba mayithe efonini usisi wakho kangemali engango 5000. uba islima manje Wena usitshela esinye istory. And wena Ubani futhi islima manje? usasiqhubekela nenye indlela. Gebengu nje Usitshela ukuthi banjiwe. njengoba nalomuntu 5000 imali ayinika yena uyamuzwa yena sethini. yazi mfethu awuthi ngimzame Leli futhi nje awuthi liyaphuma. ngimzame ngenye Kule microwave. ifoni angichame mngandi phumuze ikhanda Ufuna ifoni? hayi ngizamuzama lo mfethu Hayi, Baba uyabaleka. ayelele imake. hayi uyabaleka Asikungakahambi sikaqaqeda. seyabaleka ufuna umzama ngenye ifoni Baba hlala phansi. Angithi simzamile asayibamba phone. ya ngifuna umzama ngenye ifoni Cha, hlala phansi baba. hayi ubugebengu 5000 wami Ndoda imali kusisi yakhe sobala imali ebooking nemali yokukhokhela imoto sibuyisele eceleni le enye kumele ibuyele kusisi ngoba imali yokubhuka nemali yama lessons okudrive wangena kangaki sisi imali lessons okudrive wangenisa u3 vo kuyikona baba hayi ngangekho phela mfethu angisuke ngekho mina lapho mina ngcono Imali, ukuthi wangichazela ukuthi Kahle. yena Mina umxhumanisi ngumxhumanisi. yena wenza Wangichazela sengathi umsizi. yakhe i-driving angena school esikoleni mina kube ugangazi ngiyathola ikhadi ngamsikhadi finish yena kanti yonke uyaxhumanisa ngenzayo leyo manje angazi into kumele ngichaze wemfethu okay injena manje Shothi uyi-radio ne-speaker, uyaxhumanisa alona yena. iphutha lami Akashi. wabele nemali usifaka Hayi, kuyena okay yazini mfethu sokwenzeka into esizoyenza so thatha something la endlini yakho siyibambele ukuthi usisi naye abe happy yabo nje i-fridge microwave sengibonile nje noma sivale lendle yakho ngibona yadlala nini ngiyithanda ngizwe mfethu so Yebo, indle yebo, yakho yebo. soyivala sambeni Webo, nawe babo. siye driving school eliyadlala ngeke ikubone ke lokho awungafufayo lalela shuthi njalo ukuyenza lento wena vele uthatha impahla zabantu imake Wena imali zabantu lezo oyidlayo? why ungeke umxhumanisi wena Wena ake lo nje- ngisho lo wasesitolo lalela mfethu kube wangitshela ngeke nje manje na. uxhumanisa. thola yena qali bese uyabuya uzothatha impahla Hayi, kanjani Hayi, ayikho. kanjani Hey. vele nkhohlwa uyabona yadlala ngeke lo hayi mina yadlala wenzani bo awu emafamu nothi leThekwini ngawuze emafamu mfethu siyayithatha le microwave awu ngeke sathatha ifridge ngeke ngeliphume la kodwa ngeliphume la kodwa ngempela uma Imali yami sifamba shuthi okay mina- Ngephume yazi nje. mfethu yazi senze njani ngeliphume la asimkhiphe yena Okay. okay Yebo, ayihluphi nje. ima hayi miyeke uzobona uzoba nenkinga uzoba nenkinga Yani. ngeliphume la baba ngeliphume baba la ngicela uze sisichazele Ngephume. kwenzakalani ngicela uze la ungazi ukuthi kuze kube buhlungu hayi kahle bafo into esiyenzayo la sifuna ukuthi kubuyele imali kasisi ngemuva yabo ukuthi wena wenzani noma kwenzakalani asinandaba nalokho wena umuntu okusekumele uhambe uye kuloya mfowethu uhambe uyofuna imali kasisi yabo nizobala imali yama-lessons la yenziwa usisi mase kuthi le esalayo nimbuyisele usisi imali yakhe angithi wafeyile egwazeni kumele kubuye leyo mali imingabuyi kuyaphoqa ukuthi kumele sithathe Siyalidayisa ifridge. into zakho and futhi usisi uma kuthi leyo mali awumbuyiseli uzoyidayisa ifridge okay sisi microwave izongena emotweni Yeah. sobe sihamba nayo Awuzibe ifridge ngiyithatha. sobuye sibuye Hey, nayo ngivele ngiyithathe. qaqa sisi lapha yo Manje sisalibuka. ima suka Cela suke nje. Hey. ngebhadi le hayi ibhadlana ngebhadi le
Hey, wayibulala. Maye babo. Imali mfethu. Imali. Ayikabi. Ifridge ngiyodla ifeni. Okay, mamela Eh, ngiyodla ngiveni. ngizolala emnyango wena. Zolala emnyango. Siyabuya neveni manje. Usuke hambe. Ah, Ngizolala lapho mina manje. Hey baba. Ungasibangisa umsebenzi. Ungafuni ukuthi ubukwe abantu ngawo. Okay. Ekusiza umuntu. Awangisiza yini? Wangibishisa. Ungibishisa. Wangibishisa. Kanti abantu banjani? Bathanda ukuxhaphaza abantu besifazane. Ngoba bengenamkhulumeli. Felela wena. Anginamkhulumeli phela mina. Wazi lokho wena. Hey. Phelile ngawe. Nawe wathi usutha la uphizana namakamereni lana. Hey. Bafuna ubonwe yizwe uba subaqedile abantu. Bafuna ukwenziwa nje. Abantu bazobazi ukuthi Ababahloniphi nje abantu lapha. bamaskema. Yibo. Abantu. Mhlawumbe nje baningi abazovela. Hayi angifuni umsizi nje. Khaxa. Akasazi enze njani. Sihamba nangeenyawo. Okay, webafu. Ayikabi. Noma ungarelaxa hayi ungabi. Uma usubuyisela useswakhe imali, ukhiye sokunika amasesizodla, soda event, sizodla esishiya. Hlale nabo. Ukuthi kanjani awunandaba nayo. Uyangisabisa. Nakho. Awuyangisabisa. Awe ma, awusena microwave. Abuya